Webafowethu okuhle nomusa kuyamlandela umthandeni. Sikhuluma ke ngomthandeni featuring uMawhoo ke lapha ke sebevele ke babizwa bobabili kwi-interview ke lapha ke kuona ke u-ETV ke lapha ke manje kuseni ke ngo-6 ke ukuthi ke bayodlala ke iGucci ke live ke lapha ke beyiperforma ke bebabili. Webafowethu leli thuba lihle kakhulu. Ngicabanga ukuthi IGcokama Elisha igama lakhe liphezulu kakhulu njengamanje njengoba ke bekwazile ke ukuthi ke bemntomule phakathi kwesiqoqo sikaMaskandi sikhona baphinde bemphakamise ngenxa yehit yakhe ayishaye nentokazi yamapiano uMawhoo. Bafowethu ngicela uqala ngenibingelele kuseni namhlanje ke baqala ukusijoyinela leli khasi ngintasanibonani bafowethu ngicela ngicindezela button ka subscribe niphinde like lama video ke enginenzela wona. Bafowethu indaba enkulu ngo-6 manje kuseni umthandeni ke noMawhoo ke lapha ke njengoba ke sibona ke lapha ke ukuthi ke bahlanganisiwe ke noma ke bazobe beyindawonye ke bedlala ke iGucci ke ukhoma ke lapha ke kusho ke yena ke uMawhoo ke lapha ke kwenye ama post yakhe ayipostile ke lapha ke esikholwa ukuthi ke into enhle kakhulu le bafowethu ke ezokhuphula umculo kaMaskandi phinde futhi ke ikhuphule ke nalo ke izinga ke lamapiano njengoba ke sazi ukuthi ke uMaskandi ke wakhe ke lapha ke umthandeni ke umixe nentokazi yamapiano. Bafowethu ama Red Nation ngikholwa ukuthi ke lezi indaba zinhle kakhulu kuona njengoba ke sike sabona umthandeni ke ehambela ama TV ehambela ke eminye emsakazo efana neGagasi FM ke lapha ke waphinde ke waya ke nasokhosini FM ke lapha ke nakho ke manje ke useyabuya ubuyela futhi ku TV kuma TV futhi ke okukancane ukuthi ubone iculo kaMaskandi ke levela khona okuyinto bafowethu ibaluleke kakhulu kufanele sihloniphe singamabhinqa ukuthi asibancinyanga sibakhulu kakhulu uma sesizokwazi ukuthi sinakwe naye izindawo ke ephezulu ezifana nalezi. Asike sibongeleni nje umthandeni bafowethu ke ngokhethekileyo ke lokuthi ke akwazi ukuthi ke amele ke igama loMaskandi ke la komabona ukuthi ngoba ke siyakholela bafowethu ukuthi ekutheni ke iculo kaMaskandi ke noma ngabe liphesheya noma ngabe likuphi noma ngabe likuma TV lisuke lumele wonke uMaskandi ngoba ke nomthandeni lenhlahla ke isimehlele. Bafowethu ilezi ngeniphathele zona la kwesiqiniseko esemita ke asidibana kwezinye ke engizokufakela zona usuku ke loniphathe kahle.